Kunamaphuzu amathathu engifuna sikhulume ngawo kafishane a few minutes. Ngicela ukushumayela only 30 minutes u12 njengamanje. 30 minutes 12:30 ngizobe sengiqedile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amaphuzu amathathu ngifuna ukusho lezi zinto eziwu3. Uqala put your house in order. God is our sovereign. Change your prayer attitude. Lezo zinto eziwu3 nje, change your prayer attitude. God is sovereign. Khulu kunakho konke. Put your house in order. 1 Samuel ngicela ozosifundela, ngicela umfundela from verse 1 to verse number 4. Siye phuzwini lokuqala, put your house in order. Incwadi kaSamuel bazalwane, ayaziwa ukuthi ibhalwe ubani. Hallelujah. Ibhalwe uSamuel incwadi kodwa ayedwa. Ngoba if singathi uSamuel wayibhalile lapha ku chapter number 25, so ithola uSamuel efa kodwa incwadi iqhubeka. Hallelujah. So akwazi ukuthi umuntu ayibhale incwadi sefile phela akayena uRK loselokho ekhipile izokuthula. Hallelujah. Akazi ukuthi uya ukhipha kanjani, kwenzeka kanjani ukake. Una serious chazela ukuthi base kufika kulelo zinto. So sekwenzakaleni. Ngadafa kodwa lokho ekhipile. Hallelujah. Kodwa ke la uSamuel akwenzeka kanjani. uSamuel wayiqala incwadi wayiqedela uNathan noGadi. Bobabili bangaba prophet, ama-advisors ka-King uDavid, inkosi uDavid, bona babe-advisor. Hallelujah. So amaJuda accredite noma anikeza uSamuel athi uyena, kodwa akayiqedanga uSamuel. Ama-theologian mase sehlangene asebheka ukuthi kanjani sefile kunalo 2 Samuel. So kwasekugcina kuvelile ukuthi uNathan noGadi baqhubekile babhala incwadi esengasekho uSamuel. Incwadi kaSamuel ke bazalwane ibhalwe ngalezi zikhathi lezi, angithi abancwadi yama-Judges, incwadi yabahluleli, chapter number 21 verse number 25. Kuthiwa ngaleso sikhathi kwangekho nkosi kwaIsrael, noma ubani wayenza okufiswa inhliziyo yakhe. Kusho ukuthi laba bundoba kwamachanya, inkosi mayingekho noma engekho umuntu in charge, noma ubani uphila impilo afuna ukuyiphila ngendlela afuna ukuyiphila ngayo. Kuthiwa noma ubani kwangekho ngalezo insuku kwangekho nkosi kwaIsrael, noma ubani wayiphila ngendlela afuna ukuphila ngayo, wayenza ngendlela ukuthi ayenze ngayo, kwakuba kuyena umuntu ufuna ukwenzani, ngoba akekho umuntu in charge. Hallelujah. So le ncwadi ibhalwe ngalezo ikhathi kungekho nkosi noma bayenza kuthandayo. Kufike kube incwadi yama-Judges bese kuba incwadi kaSamuel, ukulandelana eduzane, bese kulandela incwadi kaRuth. La sithola umlando wensizwa esingazi ngayo kakhulu, sike sayithola encwadini masifunda incwadi yeKronike zokuqala chapter number 6. Sizwa kuthiwa lensizwa le kwakuwumLevite, ilaba abantu ababethanda imali kakhulu. Ngicela uzosifundela from verse 1 to verse number 4. Okwamanje sikhuluma ngale the right bazalwane, the right sinenkonzo youth ngolesihlanu, the right chapter 1
from verse 1 to verse number 4. Verse 1. Yes. Kwakukhona umuntu waseRamathayimi uSofimi lasezintabeni zakwa-Efrayimi ogama lakhe lalingu-Elkhana indodana kaJerohamu ka-Elihu kaThoni kaSifi wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. uPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova sebawode eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili ka-Eli, o-Ofini noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku Elkhana ahlaba ngalo, wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe zabili. Put your house in order. Sizwa kuthiwa unensizwa okukhulunywa ngayo la. Kodwa mase kuthiwa lensizwa yayinabafazi ababili. So okufuna sikhighlight okokuqala ukuthi isithembo akuyona implan kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu akaze asiplan isithembu kwangekho ecebeni lakhe. uNkulunkulu icebo lakhe lalilodwa ukuthi wadala uAdamu wabe sedala uEva, wabe sethatha uAdamu wambeka ensimini yase-Eden. Hallelujah. Wabe semnikeza imiyalelo ngokukaNkulunkulu. uNkulunkulu wayefisa ukuthi indoda ibe umfazi munye, ibe nenkosikazi eyodwa. Hallelujah. Umuntu osesithembini ahabi nakho ukuthula. Kuyabonakala nje ukuthi akusinto kaNkulunkulu. Angazi ngoba unkosikazi eyedwa enkinga eyedwa. Ungayimela kanjani ihlonono mase zimbili? Hallelujah. Enkinga nje eyedwa. Hallelujah. Umuntu osifazane uyimpempe edingakalayo, kodwa eyimpempe. Kodwa uyadingeka. Hallelujah. Ukhozi FM. Hallelujah. Ukho indoda iyadinga lona ukhozi lo ukhozi. Hallelujah. Akazi ke mase sekuthiwa babili ukuthi ungabamela kanjani abafazi ababili. Hallelujah. So yikho ngithi implan kaNkulunkulu umuzuzu ube nokuthula ukuthi unkosikazi abayeke. Hallelujah. Angijabonga ngoba isithembu sinokukhuluma okungaka nje. Kuliwa kangaka nje ukuthi uyabona ukuthi akulona uhlelo kaNkulunkulu. Hallelujah. Put your house in order. Sithola la ukuthi into enginikeza ugqozi, ngiyakubona kwabafazi ababili, into enginikeza ugqozi kakhulu ukuthi le ndoda le yayiqoqa omabili amakhosikazi akhe. Lithi iBhayibheli iminyaka yonke wayithatha amakhosikazi akhe, ethatha izingane zakhe iminyaka yonke, ekhuphuke njalo aye eShilo. Lalungekho usuku lwamahala. Hallelujah. Amen. Lalungekho lamahala. uElkhana waqala wathatha uHana kuqala. So uHana unkosikazi uqala igama lithi Hana, igama elichaza ukuthi grace. Hallelujah. Waqala wathatha yena, kushuthi wazama wahluleka abantwana dololo. Kodwa yena wazama wahluleka wasethatha unkosikazi wesibili. Kodwa ke engifuna sikhulume ngakho mangithi put your house in order, ukuthi le ndoda le yahlanganisa umndeni wayo. Yahlanganisa amakhosikazi awo. La ekhaya kuhlezi kunweshwana, kuhlezi kuliwe. Kodwa lithi iBhayibheli minyaka yonke wakhuphuka nawo waye eShilo. Isimo asihle lekhaya. Lekhaya kukhona umuntu ongabatholi abantwana. Lekhaya kubahlezi labantu behlezi bechukuluzana belwa njalo.
Kodwa u-Elkana wathatha umndeni wakhe wakhuphuka nawo wayeshilo. Isimo singesihle lekhaya, akalindanga ukuthi kuze kube right lekhaya. Akalindanga ukuthi lekhaya kuze kube khona umuntu othola abantwana. Kodwa bengabathola abantwana wabathatha belwa benjalo bobabili bexabana benjalo. Wakhuphuka nayo minyaka yonke wayeshilo. Kwakungekho kuhle lekhaya, akalindanga mamsangweni ukuthi izinto zize zibe right lekhaya. Uma ngabe usekhaya uyinhloko ekhaya, you have to put your house in order. Ikhaya liba kwi-order mangabe ikhaya lonke uzohlanganisa izinto engahambi kahle bese nazi umuntu oyedwa uNkulunkulu lekhaya kufanele akhonzwe. Hallelujah. Wahlanganisa umndeni wakhe omabili abakhosikazi wakhe wahamba nawo wayekhaya. Into yokuqala ukuze kufanele ikuhluphe lento uma umuntu ungenayo i-local church. Hallelujah. Sikhuluma nge-healthy local church. Hallelujah. Kufanele ngabe iyakukhathaza lento yokuvuka Sunday udlala umaskandi. Angisho kuwena maskandi girl. Hallelujah. Awukho lo ngidlala umaskandi. Sengisho ukuthi mabe kuyiSunday wena uvuka udlala umaskandi. Mabe kuyiSunday wena uvuka uqoqa washingi. Mabe kuyiSunday wena uvuka uhamba uyoshopha. Hallelujah. Ube busy workshop kuyiSunday. Angisho umuntu obosuke yo-order, ngisho mama uSigaba uma uyo-order. Hallelujah. Angisho mama uSigaba yasona sa? Yes. Akukho wrong yo-order uba wena uyo-order. Khuluma ngomuntu ongayithathi serious lento ye-fellowship. Hallelujah. Put your house in order. Kufanele ikhathaze lento yongabi nayo i-local church. Ikhaya lomphefumulo ngisho kwamanje. Hallelujah. Sengisho ikhaya la ozoba nokuthula khona. Ikhaya la ozohamba uyokhonza khona uNkulunkulu. Hallelujah. U-Elkana ke into ayenzayo la uthatha umndeni wakhe wonke. Lento wayenza njalo ngokuthembeka. Ngaphandle kokufeyila. Minyaka yonke uthatha abantu bakhe uyahamba ukhuphuka njalo uya kwi-feast. Uyokhonza uNkulunkulu lento engamkhathazi. Hallelujah. Futhi akukho la owayijoba khona ukuthi kulonyaka akangiki. Ngoba kulonyaka sinakho ukudla. Wayengasho ukuthi kulonyaka akangiki ngoba amakhosikazi amashayine kakhulu. Hallelujah. Amen. Isimo sasingesihle la. Angazi lendoda iphila ngaphansi kwesimo esinjani. Kodwa ngiyacabanga nje isiviki izitsha esiqhamuka ngapha kuPenina, esiqhamuka ngapha kana. Zonke zeqe ekhandeni lakhe nje. Ayalo lamakhosikazi akuhle. Kodwa kunjalo waqoqa yonke imithwalo ethi siyakhuphuka manje sokhonza uNkulunkulu. Eshilo. Hallelujah. Enye into iBhayibheli elishoyo ku verse number 4 lithi ngemphinda verse number 4 Kwathi ngosuku Elkana ahlaba ngalo wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe Isabela. Ifuna la ukuthi kwakunoFinehas no Lo muntu wenyuke emzini wakhe iminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova sebawuthi. Bakhona lapha amadodana amabili kaEli, oHofni noFinehasi, bengabaphristi bakaJehova. Lo uElkana unyuka njalo uyokhonza uNkulunkulu phansi kobukhosi bukaHofni noFinehasi. Kuthiwa uHofni noFinehasi kwakuyibona abaphristi babuKajeni. Kwakubaphristi baleyo nyaka. Kodwa ebukhosini ngomnyaka kaFinehasi no uHofni noFinehasi
uElkana kuthiwa yena wayenza ukuhlukile enyuka njalo yokhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Abantwana laba okuthiwa bangabapriest, abantwana laba okuthiwa bangabagcotsha. Awufundele chapter number 2 verse 12 sizwe ukuthi laba abantu bangabapriest kodwa akukho esikuzwayo okuhle ngabo. Yes. Amadodana kaEli ayengabantu ababi, ayengamesabi, ayengamazi uJehova kodwa laba bantu banikeza iposition yokuthi babe ngabapriest. Babe ngabapriest kodwa uNkulunkulu abamazi. Babe ngabapriest character yabo ingeyihle. Kodwa uElkana kuleso simo esinjalo kulobo khosi nombuso onjalo wayithatha umndeni wakhe enyuka ekhona uHofni noFinehas icharacter ingekho right. Hallelujah. Isimo sabo singekho babengamazi uNkulunkulu bengamazi uNkulunkulu ngokwe character. Kodwa uHofni kodwa uElkana umndeni wakhe. Hallelujah. Akazi noma kuyenzekani ukuthi umuntu abe umfundisi kodwa angamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Kwenzeka umuntu eshumayele kodwa engamazi uNkulunkulu. Umuntu ongamazi uNkulunkulu umbona ngokuhamba kwakhe ukuthi lo muntu akamazi uNkulunkulu. Ephethe ibandla egcotshiwe njalo umbona ukuthi lo muntu akamazi uNkulunkulu. Engakhuluma ngoNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akamazanga ngenxa yecharacter yakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kodwa uElkana kulobo bukhosi obunjalo kuleso simo esinjalo wathatha umkakhe nezingane zakhe wanyuka wakhonza uNkulunkulu. Phezu kokuba umfundisi omphethe icharacter yakhe ayikho inhle kodwa yena wangagive up ukhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Angisho ukuthi khohlwa into umfundisi ayenza bese angithi ke sithini khohlwa engikushoyo. Hallelujah. Khohle ngikwenzayo thathe ngikushoyo. Hallelujah. Yabona? Yeah. Asikwazi ukuthi umfundisi sikhohlwe izinto azenzayo sithathe lento ayishoyo. Asikwazi ukwenza lokho. Lithi iBhayibheli uElkana waqoqa umndeni wakhe ndawonye put your house in order wanyuka nawe waya ekokhonza uNkulunkulu. Maya khonza uNkulunkulu sikhuluma ngokuthi even ngisho isimo salapho asivumi ukuthi khonza uNkulunkulu kodwa yena waqhubeka wakhonza uNkulunkulu. Isimo singamvumeli. Noma ngabe isimo asikuvumeli kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa. uNkulunkulu akadushwa, uNkulunkulu akayekwa. Hallelujah. Isimo yes asikuvumeli khona ukuthi wena uqhubeke ukhonza uNkulunkulu. Ngenxa yendawo esurroundile ukuthi lapha kuphilwa enye impilo kuleya ndawo. Kodwa leyo mpilo ephilwa kuleyo ndawo kungakuntshontsha ukukholwa kwakho. Kuyenzeka umuntu usithi akahambe yohlala eNewlands. Mayifika eNewlands lapha kunamakhaladi kunayo yonke impilo yaseNewlands. Iphuphe imuyine. Kodwa ukhona eNewlands ungawinwa yiwile eNewlands. Qhubeka uphila impilo kaNkulunkulu. Put your house in order. Hallelujah. Amen. Kuleyo ndawo okuyona le ndawo ngikuyona njengamanje indawo kuba ngazathi ngingamphika uNkulunkulu futhi akekho umuntu ongazi ukuthi ngiyakholwa. Nginawo amandla okuphila noma kanjani vele akekho ongaziyo ukuthi ngiyakholwa. Hallelujah. Ukhona umuntu oshintshwa indawo. Omunye eshintshwe umsebenzi wakhe. Hallelujah. Uthiwa no emsebenzini impilo la angithi nayazi umsebenzi une language yakhona. Language ekhulunywayo. Uthola ukuthi umuntu omzalwane uzoze ashintshwe isimo sasemsebenzini. Hallelujah. Amen. Angithi yabo uma usebenza umsebenzi osebenzayo ngisho ufuna umuntu umtreat ngendlela oka 6:30 ohlangane nabo 6:30 noma 4:30 umtreat ngendlela efanayo. Not ukuthi mina ngoba ngifike ngo 4:30 yonke into wena usudelelwe umuntu ka 6:30. Mina emsebenzini ukungena emsebenzini udelelwe umuntu uthi uyigadi likuthuke nje. Likuthuke futhi bese
ligijima qala liye kwi-union yalo lithi ucontrol so and so sathi nje engagrivelwa akekho right. Haleluya. So mase uhambe ngalokho usho ukuthi ngagcina ngingakholwa mina, ngagcina sengithuka ihlamba nami ngenxa yomsebenzi engiwenzayo. Baba ugatshe umsebenzi okwenzayo ungakushintshi into oyiyona, ungavumi ukushintshwa umsebenzi, ugcina ungasabi professional. Uthi ngoba ngedele umuntu ka6:30, haleluya, oka4 uzothola amachaphazela naye ngizomthuka ke manje ka4. Kodwa uthukanga mina, uthukwe ngo6, uthukwe omunye umuntu. Kodwa kuyothi kuphume emsebenzini wena indlela osuye ongena uyiyona uzophuma ungaseyona. Ungayivumi leyo mpilo enjalo, lelo jele elinjalo. Ungavumi ukuthi umsebenzi wakho ukushintshe. Ungavumi umsebenzi wakho ukuthi ukuyekisa into eyona. Ethi umuntu ezethi umuntu nami ngashintshwa abantu. Haleluya. Hayi mina ngoba ngibona ngashintshwa abantu. Wenza into ebhedayo ngoba nakho uthi weshintshwa abantu. Kodwa Elkhana kuleyo atmosphere wathatha umndeni wakhe eminyaka yonke wanyuka waya eShilo yokhonza uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli babengamazi uNkulunkulu abantu ababengabapriest. Umuntu ongumpriest umuntu oma eminyango wezulu okuyena okudlulisela ama message uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa labo bantu ababengamazi uNkulunkulu, kodwa uElkhana wamazi uNkulunkulu, wangashintshiswa abantu. Haleluya.